Sanibonani bobhuti nabasisi bale South Africa. Minjani? Email futhi. Ngize nenkinga futhi nifuna ukuthi niphendula kahle inkinga le. Vodacom uwenza kanjani lento ayenza kanjani? Vodacom kusho ukuthi manje uzenza kuhlakanipha uzitshela ukuthi wena ijesu wena. Ifika njengeleshoda labusiwa ebusuku silele utshontsha madada wethu. Utshontsha madada wethu utshontsha i-airtime yethu khona isikhathi sonke one time. Uziyenza futhi njengemadoda lawo esinjela nawo sithandana nawo masilahla ngaDisemba babuye eJanuwari. Ubuyi manje ulengisa amazala. Awubuyi nokuthi uthi basela nyane yokuthi singakwati sikwatile ubuyile futhi ulengisa izandla awubuyi nezinto ezikahle ezimtepu. Vodacom hayi lento oyenzayo mina niyithanda. Futhi ngicela ukutshela labo sisi nabo bhuti laba abangikhalayo sibazi ukuthi bebeka free motor. But hlala phansi sis hlala phansi ngoba uyazi ukuthi wena awuka free motor ungakhulumi futhi ukuthi iVodacom ikho ngoba siyazi ukuthi ini futhi niyenza ukuthi basithathele amadata ukuthi umuntu maka free motor njalo veve. Futhi enye it abantu bakukhala kakhulu laba bathathela ama free motor wazi ukuthi laba bathathela amandada wazi ukuthi abantu banjani. Laba basebenzisa ifone leba yithi iphone. Nabasebenzisa iSamsung nabasebenzisa le yama ithini iHUI khona lokho. Nini bama Nokia bama Vodafone bama FNB phone bama Alcatel hlalani phansi ngoba madada wena awekho maningi awathathi kufona amafoni wena mathatha madada. Wayizwe indawo yakho khona hlalani phansi. Mungazodela iVodacom. Manje iVodacom ngoba ubonile ukuthi lapha ekugcina nikhuluma kahle ngawo. Bengicela unifakele 50 GB or 100 or 5000 ngiyacela.